iSuperSport United isiqinisekise ngokusemthethweni ukuthi isayinisa umgadli wase-Ethiopia ohlonishwa kakhulu AbubekerNasir ophuma ezimbangini zaseTswane iMamelodi Sundowns. uNasir ubedonsa kanzima ngenxa yokulimala selokhu afike eClub esuke e-Ethiopia Bhuna ngo-2021. Amatsatsa ePitoli adinga umgadli ozoshaya into ecwekeme phambili, kanti umgadli uBrandley Gropp akakadlali ngenxa yokulimala isikhathi eside. Umqeqeshi weSundowns uManqoba Mnqithi uveze emasontweni ambalwa adlule ukuthi uNasir uthunyelwe ezimbangini zabo. Lo mdlalo uneminyaka engu-24 ubudala uzobe nethemba lokuthi ekugcineni uzozinza ku-PSL futhi akhombise izinga lakhe ngaphansi kwaKevin Hunt. Ukulimala ukumisa umsebenzi wakhe ngesikhathi bebhekene ne-Orlando Pirates ngo-2021 kumisa ukuqhubekela kwakhe phambili. Akukacaci noma uNasir ujoyine ngokugcwele noma ubolekwe isizini yonke, kodwa i-United imemezele ukufika kwakhe ngoLwesine ekuseni ngaphambi komdlalo wabo ozokuba ne-KaizerChiefs ngomgqibelo. iSuperSport United iyakuthokozela ukusayinisa umgadli wase-Ethiopia u-AbubekerNasir ophuma kuMamelodi Sundowns ngenkontileka yonyaka. Siyakwamukela ekhaya Abubeker, kubhala i-United ezinkundleni zokuxhumana. Okuxakayo ukuthi igoli lakhe lokuqala ebholeni laseNingizimu Afrika walishaya ngesikhathi amakhosi ebhekene nama-Brazilians ngo-2022 lapho ehlulwa khona ngo-4-0. Sekukonke uNasir ushayele izinkunzi zaseTswane amagoli 4 emidlalweni engu-18 kuyona yonke imiqhudelwano.